Ngibingelele umbukelo weBMK Uchu Production ngiphinde ngibingelele nomlaleli weNtokozo FM igama lami nolwazi uphilile wakaGadebe namhlanje ke sila eThekwini ku field la khona kukhona imarch and march ehlanganisiwe ukuzoseka amadlamini twins njengoba sesizwile khona nepost ebicirculator ukukhulunywa ngokuthi ama twins yaphahlake la kwangaba khona ubulungiswa kuzokwesekwa umndeni kuba umntwana naye ukhona la abantwana ukhulumile naye waveza uvo lwakhe ngokuthi kwenzakaleni watshela abafundi ukuthi kwenzakaleni kukhona nababumsweli naye ozokweseka umndeni kanye nabafundi abahlala kule ndawo abantu bathi le ndawo ayivalwe abanye bathi le ndawo ayishiswe kuningi kuyenzeka kodwa ke ngeke ngize ngikutshele konke emlaleli khona namavideo ozowabona uzozibonela nawe uzibukela ukuthi kwenzakalani. We're standing here no Dlamini elinyalelo abantwana bakhe home and we are demanding nothing more than just accountability. Namhlanje bese kuleli flat abathi home eThekwini enkabeni yedolobha elilimaza abantwana aba more than 2 because abantu abaningi bazi ukuthi bawu2 phela abantwana balimalela ziningi kakhulu itori sesiyitholile. Kumele kuthathwe inyathelo ngokuthi lesihlakela senzeke ngobudedengu babaphathi bebhilidi